Jesu Kristu, amen. Ngibingelele uSukhaya wala ekhaya, uArchbishop uDokotela uMJ Mavunda. Ngibingelele oBishop bethu abakhona phakathi kwethu futhi abasifundisayo enkonzweni zethu abantu abasha, Bishop Xulu noBishop Dlamini, amen. Ngibingelele abefundisi nabefundisikazi abakhona phakathi kwethu, ngiyanibingelela egameni likaJesu. Ngibingelele omkhulu nogogo, ngibingelele omama nobaba, uSunday school wonke okhona phakathi kwethu, abantwana abancane abasivakashele, ngiyabingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Ngibingelele esingabo namhlanje abantu abasha osukwini labo ibandla lakusasa, amen. Uma bazobambisisa zonke lezi imfundiso abazifundiswayo la endlini kaNkulunkulu bayokhona ukuma nakusasa bahola amabandla, amen. Ngoba kalungu umzalwane, yonke ifoundation iqala la ebusheni, kula kuqala khona yonke into. So kudingeka ukuthi yonke into siyibambisise kahle sisase la ebantwini abasha ukuze sibabo baba bakusasa, omama bakusasa bazokhona ukuyimela, amen. Ngokubambelele ezwini likaNkulunkulu, akukho okunye okusisizayo yizwi likaNkulunkulu esisindiswa ngalo elisisizayo futhi endleleni ukuba sikhona ukuqhubeka endleleni. Ngisasho lawo magama sizovele singene nje esifundeni sethu. Ngangishilo Sunday kulaba bebangekho sinezifundo esifundayo enkonzweni zethu abantu abasha. Nami ngizotomula nje esinye sezifundo, ngiyaniza ngisho ukuthi ngithini. Ziningi sizifundayo izifundo enkonzweni zethu abantu abasha. Kodwa mina nje ngizotomula nje sibe sinye isifundo esiphansi kwesihloko sokuthi izinyathelo eziyisikhombisa zekolwa. Ziningi inyathelo kodwa mina ngizokhuluma ngezi7 esikhathini samanje, amen. Amen. Isihloko sokuqala, isinyathelo sokuqala esisitholayo sithi ngena ngesango, amen. Ungena ngesango yinto esemqoka kakhulu empilweni yomuntu nomuntu. Akalungi umzalwane uma engaqalanga wangena ngesango ngoba yonke into inalapha iqala khona. Kanjalo nasendlini kaNkulunkulu kunala kumele umuntu nomuntu aqale khona ukuze afinyelele emafeni uNkulunkulu ambekele wona njengomzalwane, amen. Ngoba kunezinye izinto singabantu abasha okanye singabazalwane engeke size siyithole uma singangenanga ngesango. Abanye bathi ungena ngesango ungena esontweni. Cha, akusungena esontweni, ungena esontweni akupheleli lapho. Ungena ngesango ungena ngoJesu, isango leli elikhonjwe uNkulunkulu lona lodwa, uJesu Kristu, ngoba baningi oJesu emhlabeni. Thina singena ngesango eliuJesu Kristu yena yedwa. Ngoba izwi lakhe lithi mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyakusindiswa, angene aphume afumane idlelo. Angeke ulithole idlelo uma ungangenanga ngesango. Lencwadi siyithola kuphi? Siyithola kuJohn 10:9, amen. Siphinde futhi sithi ukungena ngesango kwenzeka kanjani? Umunye uyazibuza ukuthi ngingena kanjani ngesango. Ukungena ngesango sengishilo ungena ngoJesu Kristu. Uyamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho. Ayibuse impilo yakho ukuze uhambe kahle endleleni nento zakho zikulungele, amen. Why kumele singene ngesango? Sizokhumbula kahle bangcwele ukuthi ensimini yase-Eden kula kwaqala kwangena isono khona kuqala. Sithola uAdam noEva lapho saqala lapho isono ensimini yase-Eden. So ekungeneni kwesono kwase kunobutha phakathi komuntu noNkulunkulu. Umuntu wayengasakhona ukufinyelela kuNkulunkulu ngenxa yesono asenza umuntu. Ngoba umuntu uNkulunkulu akasithandi isono emntwini, amen. Uthanda isoni kepha isono akasithandi. Yikho lithi izwi uma ngokusindiswa kwesinye nje izulu lonke liyajabula. What more sekusindiswa 2, what more sekusindiswa 3 abantu, amen. Ngakho sesingenile ngesango, asikulwele ukuhamba ngendlela efanele esitshelwe yona uNkulunkulu, amen. Esengenile umuntu ngesango uyasindiswa.
Umunye uzothi umuntu usindiswa kanjani? Impendulo yalokho ilena. Ithi kholwa uNkosi uJesu Kristu, ikhona uyakusindiswa. Le mpendulo futhi sayithola lapha kuleya ndoda leya eyayimgcina isiboshwa koPawulu noSila beboshiwe ejele. Sebeboshiwe yabuza le ndoda ukuthi ngingasindiswa kanjani? uPawulu noSawuli bamphendula bathi makamukele uJesu eyinkosi nomsindisi empilweni yakhe, akholwe uNkulunkulu. Amen. Ikhona ukusindisa. Ebese ekukholweni umuntu kumele abe nokuqiniseka. So ungenile ngesango kumele ube nokuqiniseka ukuthi ngampela ungumntwana kaNkulunkulu, ngoba akalungi umuntu ongenashoyo ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu na. Kumele aqiniseke ngokuthi izono zakhe zithethelelwe. Lokho abekade ekwenza ekuqaleni akasakwenzi manje. Amen. Seyengenile ngesango eliuJesu Kristu, ngoba uJesu uzokhomba amabala ukuthi lokhu kuyeke. Amen. Hallelujah. Kunoma yiphi indlu uma ufuna ukubona ngaphakathi kwayo ukuthi kunani, ungena phakathi kwayo uthole ukuthi kunani. Noma ngabe imvuliyana umuntu ungena phakathi angene phakathi ebese uyaphepha lapho imvula ayingeke imnethe. Kanjalo nasenkolweni kaNkulunkulu singena ngalo isango ukuze ezinye izinto zingakunethi, ngoba zona ziningi ama-challenges, maningi ama-challenges asinethayo endleleni uma singangenanga ngesango. Uthi 2 Corinthians chapter 5 verse 17, uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwaqala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Lowo mehluko umuntu awubonayo uma ezinikele enkosini yikho ukuqiniseka lokho. Amen. Ebese sithola isinyathelo sethu sesibili esithi ngena ebandleni. Asikho isikhuni esike savutha sisodwa. Kudingeka ukuthi kube nezinye izikhuni ukuze siqhubeke sivuthise whatever ephakathi ephekwayo ngebhodo. Amen. Kanjalo nasenkolweni kaNkulunkulu kudingeka ukuthi sihlanganyele nabanye abazalwane abasindiswe njengathi ukuze siqhubeke sivuthe emoyeni, ngoba umzalwane ongangeni ebandleni afundiswe izinto ekumele azithole njengomzalwane akalungi endleleni. Uhamba kuyashayise ngoba yikho into ayifundisiwe. Amen. Kanjalo umuntu akayekele uma sesindisiwe uyihlalisa phansi afundiswe. Amen. Elithi izwi lenkosi baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganyeni nasekuhlephulweni isinkwa. Bonke abakholwayo babendawonye. Indawo yokukholwa kumele wonke umuntu sihlanganyele ndawonye, ngoba kuhle ukuhlanganyela. Amen. uNkulunkulu uyakuthanda ukuhlanganyela, ngoba kulapho khona sikhona ukuqaphelana khona. Asikwazi ukumqaphela umzalwane angahlanganyeli. Amen. Umzalwane ongakuvumeli ukufundiswa angene esikolweni uba buthakathaka endleleni, uhamba phela amandla, ngoba inkosi umuntu osanda kusindiswa ufana nomuntu oqala ungena esikoleni eliselidi ibanga lakho kuba lihambe. Amen. Ukuze umzalwane akwazi ukufundisa abanye abazalwane abasindiswe njengaye, naye kumele avumele ukungena ebandleni, afundiswe, aphatheke, athobe. Amen. Esinye isinyathelo esisitholayo esesithathu sithi shiya bonke. Akalungi umzalwane ukuba eze endlini kaNkulunkulu kepha angavumi ukushiya lokho kuseduze kwakhe. Amen. Abanye baphathwa amahloni bathi manje abangani bami bazothini vele sengisindisiwe. Imost abantu abasha bathi kuyihlazo, like bakubhekela phansi nani. Lokho akuyikukusiza uma ngakafuni ukubayekela abangani bakho, ngoba uNkulunkulu akakwazi ukusebenza kusenezinto ezinamathelayo kuwe. Amen. Uma umuntu eshiya uyaphuma nasebantwini, njobe ngisho, phuma ezihlotsheni zakho kubantu bakini nasendlini uye ezweni engiyakukubonisa lona. Genesis chapter 12 verse 1. uNkulunkulu wayetshela uAbrahama
ngenkathi ambiza ukuthi makaphume ezihlotsheni zakubo ukuze uNkulunkulu akhona ukusebenza ngaye ngoba uNkulunkulu akasebenzi ngeningi usebenza ngomuntu eyedwa ukuze akhona ukukhomba kunezinto angeke azazikhombe kimi kepha kuzozikhomba ukuthi into esoyiyekela ungabi ne-challenge ukuthi musuzibani ukuthi usakwenza why mina uNkulunkulu ukhulume nawe. That is why ngithi uNkulunkulu akasebenzi ngabantu abaningi usebenza ngomuntu oyedwa ngoba izwi liyaphuma silizwe sonke kepha lilambuleka ngendlela ehlukile kumuntu nomuntu. Amen. Ukuphunyuka kulezo zinto kumele sikuvumele ukuphoxeka. Kumele sikuvumele ukubhekelwa phansi. Amen. Ngakho simele ukushiya konke okukhonjwa uNkulunkulu empilweni yethu ngezwi lakhe ngoba yilo lodwa izwe likhona ukudabula inhliziyo yomuntu. Alikho elinye izwi esinikezwe lona ngoba lithi izwi lakho uyena kuphela okhona ukufinyelela enhlizweni yomuntu. Amen. Isinyathelo seside esisitholayo sithi thandaza. Songenile ebandleni uyafunda manje ukuthi kuyathandazwa ngoba umzalwane akalungi bangathandazi indlela lesikhona ukuxhumana nayo uNkulunkulu simtshele konke ukusivelela yebo iqiniso ukuthi uNkulunkulu wazi konke futhi ukhona endaweni zonke yena wasazi singakabunjwa. Amen. Kepha kubalulekile ukuthi futhi simtshele uNkulunkulu ngawo umthandazo simtshele ukuthi namhlanje sizizwa njani noma ekwazi yena kodwa uyayifuna icommunication kumntanakhe embikela njengamuphi umntwana ebikela umzali wakhe ukuthi baba ngishoda ngokuthi baba yebo umzali okunye uyakubona kepha ulindele ukuthi kube necommunication phakathi komntwana naye umzali. Amen. Ngoba ezinye izinto umzali angeke azakwenzela ungakakhulumi wena kudingeka ukuthi ezinye izinto noma ezibona yena kepha khuluma ukuze abone uNkulunkulu ukuthi ekuthandazeni that's where we build a relationship noNkulunkulu. Amen. Kubalulekile ukuba sifunde ukuthandaza so sindisiwe kubalulekile ukuthi umzalwane nomzalwane afunde ukuthandaza yebo kukho lula sisizwa umoya oyingcwele akekho umuntu futhi ozothi uyakwazi ukuthandaza ngoba kukhuleka umuntu wangaphakathi akekho umuntu okwazi ukuthandaza kepha ngena kulabo abakhulekayo hlanganyela nabo. Amen. Ekuthandazeni kulapho sikhuluma khona noNkulunkulu izinhliziyo sithululele konke okusenhlizweni zethu. Amen. Kuyenzeka omunye angasiboni isidingo sokuthandaza. Amen. Ethi ngoba uNkulunkulu uyakwazi njengoba sengishilo ukuthi uNkulunkulu uyakwazi yena wakubumba ungakabi bikho esibilibilini somzali wakho so uwazi konke ngawo othi yena wazi nenwele zethu ezisemakhanda so uwazi ngakho uyakudinga ukuthi ayizwe ivoice yakho na ujoyelane nayo ukuthi ubaba umkhuluma kanjeni nami hayi nomunye umuntu. Amen. Kukhona indlela esisondela kuyo ngayo kuNkulunkulu le ndlela nguKristu Jesu. Nine enanikude senenziwe nabaseduze ngegazi likaKristu Jesu. Uma sifela uNkulunkulu efela izono zethu engene endaweni yethu senziwa sabaseduze ngoba ku-Old Testament sasingakhona ukuziyela thina. Ngizokhumbula kahle ukuthi bekumele siye kuma-priest sise imihlatshelo basinxusele kuNkulunkulu kepha ngokufika kukaJesu Kristu empilweni yethu ezosifela afele yilo nalo wasenza sabaseduze manje akusadingeka ukuthi umuntu aye kumpriest ukuthi amnxusele kuNkulunkulu kepha siyaziyela thina ngoJesu Kristu. Amen. Ingakho masikhuleka sithi egameni likaJesu Kristu asikhuleki egazini sithi egameni likaJesu Kristu ngoba yilo lodwa sinikezwe lona ukuthi ngalo siyangena. Amen. Le ndaba sithola ku-Ephesians 2:13. Umzalwane nomzalwane ukhuleka noma ngabe yisiphi isikhathi. Asikho isikhathi esibeke ukuthi manje kumele ukhuleke noma ngabe usetekisini makuthiwa khuleka. Amen. Ngoba wazi ukuthi nawe uyakhona kwenzakalani. Yingakho uNkulunkulu athi kumele sikhuleke umzalwane afunda ukuthandaza ngoba kunezinye izimo esizinqoba ngokuthandaza. Umzalwane unqoba emthandazweni. Amen. Nasekumhlaleleni ehlalela izwi lakhe egameni likaJesu. Amen. Kukhona izinhlobo zemithandazo njengoba ngishilo on Sunday ukuthi sizofunda ngeinhlobo ezemithandazo esizitholayo ekukholweni. Amen. Ukuthandaza oqala ukunxusa
nokukhuleka, nokucela, nokubonga kwenzelwe abantu bonke. Sithola ku 1 Timothy chapter 2 verse 1. Umthandazo ovame kakhulu kuba siwuthandaze ocelayo. Imost abazalwane umthandazo bathanda ukuthandaza kakhulu, bathanda ukuthandaza umthandazo ocelayo. Okubonga uvamanga kakhulu. Kepha sizokuzwa namhlanje ukuthi unjani lo ocelayo. Amen. Olunye uhlobo obongayo elithizwi lenkosi mbonge uJehova mphefumulo wami. Lo mbhalo makabhala kunezinto uNkulunkulu ayemdlulise kuzo. Kubalekile ukuthi mase siqedile ukucela whatever esicelayo kuNkulunkulu siphinde sibonge futhi ukuthi sesikwamukele ngaloko esekwenzile. Siphinde sikubonge ngoba kwalensindiso esinikezwe yona ngomusa wakhe kumele sikubonge wakungandele noma ubani. Kepha icebo lakhe liyangokukhetha naye wakutomula wasindiswa. Amen. Ingakho simele ukumbonga uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Umuntu osindisiwe akayisweli into angayibonga kuNkulunkulu. Sithola omunye umthandazo futhi ukunxusa. Umzalwane nomzalwane kubalekile ukuthi anxusele abanye abantu. Sivamile ukuthi masithandaze sizikhombe thina kakhulu, singabanxuseli abanye abantu. Kunezinye izinto ezobeka komunye umuntu athi thandazela unqobile bese wona uyathalalisa, kanti kunezibusiso uNkulunkulu azibeke kunqobile okanye kunala kumele unqobile aphephe khona ngaleso sikhathi. Wona ukuthathe for granted. Umthandazo asiwuthathi for granted. Amen. Olunye uhlobo lomthandazo silitholayo losithathu ukudumisa. uNkulunkulu uyakufuna ukudunyiswa ngabantwana bakhe, ngoba abantu abaningi ngaphandle abangasindiswanga abangekho eduze naye bahlezi njalo bemthuka bamsho ngamagama ukuthi uNkulunkulu akekho, uNkulunkulu that. Thina sudumo lwakhe sina emhlabeni singabantwana bakaNkulunkulu. Ingakho thina ethi simele ukumdumisa. Ukumdumisa bangcwele ukuthi sihlanganyele, mase kudunyiswa singathalalisi sithi akubalulekanga lokho akusibona okwami. Uyamdumisa noma usekhaya ngoba uNkulunkulu uyalazi iphimbo lakho. So mase kuyisikhathi sokudumisa ngene ebandleni udumise nabanye abadumisayo. Ngoba ngaleso sikhathi kukhona izibusiso eziwayo ngaleso sikhathi ngoba indumiso iyamjabulisa uNkulunkulu esezulwini. Amen. So kunezinye izibusiso ngeke uzuzithole wena ungekho phakathi kudunyiswa. Ukhona ebandleni kepha ungamdumisi uNkulunkulu ngesikhathi sokudumisa. Kunezinye izinto ezizosuka kuwe ongeke uzuzithole bese ukhomba abantu ukuthi mina okwama kwenzeki. Mhlawumbe isibusiso sakho besirilaye lapha endumisweni. Amen. Amen. Ekuthandazeni futhi kunokuzila. Kubalekile ukuthi umzalwane nomzalwane azile ukudla bese itusa inyama ngoba inyama ihlezi ifuna lokho nalokhiya. Amen. Kodwa kufanele ukuthi umzalwane nomzalwane akwazi ukuzila ukudla. Uzifundise ukuzila ukudla kancane kancane uwedwa. Ungaze kumenyezela ukuthi manje sekuyisikhathi sokuzila ukudla. Mhlawumbe ungazula ayisithudla ama plate awu 3 a day. Breakfast, lunch and supper. Ake sometimes ujumpe lunch, breakfast. Mhlawumbe uthi ngizodla ngelunch. Amen. Because uqala kancane kancane awuveli nje so yazi yonke into. Amen. So uqala kancane kancane uJehova naye kusiza. Ngoba umuntu omfunayo uNkulunkulu naye uyamsiza ezintweni zakhe. Amen. Ngoba uhlola inhliziyo. Sithola esinye isinyathelo futhi esithi funda izwi. Umzalwane sengenile ngebandla sethandaza kumele afunde izwi ngoba izwi lona elikhona ukumnika amandla endleleni. Elithe izwi likaNkulunkulu ingelo sikaNkulunkulu lapha ngale kuElijah elithe vuka udle ngoba indlela yakho iseyinde. Indlela yethu iseyinde bangcwele. Umzalwane engadli uba buthakathaka enyameni. As much as ungadli kahle umuntu askipa ama meals wakhe wesisu ke. Sesikhuluma ngama meals wesisu ukudla kosuku nosuku ke. As much as lo muntu uzoskipa ama meals athi angawadli. Lo muntu uyambona ukuthi nayiziphi izifo ziyamngena ngoba umzimba wakhe unama meals ashodayo emzimbeni. Kanjalo nomntwana kaNkulunkulu uma
engalifundi iBhayibheli lakho kunezinye izinto angeke azakhule kuzo ngoba kudingeka ukuthi umzalwane akhule kuzo. Amen. Ngokufunda izwi likaNkulunkulu. That is why umzalwane kumele abe neBhayibheli lakhe azifundela lona endlini. Singagcini kuphela ngokufundela la enkonzweni kepha nasendlini sizifundele lona izwi likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu immediately livula likhomba ukuswela kwakho. Amen. Amen. So sithola nokuthi umuntu uma efuna ukuhlakanipha ngokwengqondo ungene esikolweni afundiswe azafike ebangeni elithize azagraduate kanjalo nakuNkulunkulu. Uma ufuna ukuzithola ezingeni eliphezulu emoyeni ukukhulisa umuntu wangaphakathi funda izwi ngoba izwi futhi sothandaza ilona elivukayo futhi uma sothandaza. Amen. Amen. Umuntu ofuna ukuhlakanipha engqondweni njengoba sengishilo ungena athi shi ezimfundweni aze afike ezingeni eliphezulu. Kanti ke umuntu ofuna ukuhlakanipha emoyeni udla izwi likaNkulunkulu. Ingakho umzalwane kudingeka azithengele iBhayibheli lakhe njengoba bengishilo. Amen. Umzalwane ongalifundi iBhayibheli uyazaca emoyeni akakhuli kahle emoyeni. Amen. Ngoba kudingeka ukuthi uNkulunkulu amlungise ngalo iBhayibheli. Amen. Kunjalo nasemoyeni uma umuntu engalifundi iBhayibheli lakhe okanye izwi likaNkulunkulu kumenza abe buthakathaka. Sometimes ezinye izinto bengingamelanga zikwenza ube buthakathaka njengokushesha ukwade nje. Izinto ekumele uzifundele zona ezweni ukuthi uthini uNkulunkulu ngoba nenhliziyo encane. Ngoba kulapho sithola khona izithelo umzalwane kumele abe nazo ukubekezela ukuqinisela konke lokho sikuthola ezweni likaNkulunkulu. Sithola isinyathelo esinye sesi-6 sithi nikela. Iyashaya kakhulu singabazalwane lena lesinyathelo lesokunikela. Umnikelo yinkonzo yabantwana bakaNkulunkulu. Yiqiniso ukuthi uNkulunkulu akaswele lutho. Konke uNkulunkulu unakho kepha kuyisidingo sokuthi nomzalwane anikele ngoba uNkulunkulu wethu wasenzela example ngokunikela ngoJesu Kristu yena yedwa. Yingakho kumele sinikele unikela entweni oyithandayo umzalwane. Amen. Sithola manje kunezinhlobo zomnikelo. Inhliziyo uNkulunkulu udinga inhliziyo kuqala. Akumanelisi uNkulunkulu ukuthi unikele ngakho konke lokho onakho mara inhliziyo yakho ungamnikana yona. Lithi izwi leNkosi indodana yami ngiphe inhliziyo yakho. Sithola kuZaga 23:26. Umnikelo oqala lona ofunwa uNkulunkulu ukuba simnike wona ngoba enhlizweni kulapho kuhlala khona ubuhlungu, kulapho kuhlala khona izinto ezakwehlela. So ingakho uNkulunkulu athi nginike inhliziyo yakho. Amen. Sinomnikelo wesibili futhi umzimba. uNkulunkulu uyayidinga imizimba yethu as a living testimony ukuze uNkulunkulu asakhe imizimba yethu inama different parts. So if uzobizwa umuntu owakhayo ozokwakhela indlu, you need to produce imaterial azoyisebenzisa. Uvela ummizo umuntu ozokwakhela ungaproduceanga imaterial ekumele akwakhele ngayo. Ngakho nathi uNkulunkulu uthi masinikele imizimba yethu. Imizimba yethu inezitho ezihlukahlukile. Yena ungumakhi. Yena uyazi ukuthi kulesithi ungenza ukuthi kulokhu ungenza ukuthi kulokhu ungenza ukuthi njengomakhi. Amen. Ingakho kubalekile ukuba simnike uNkulunkulu imizimba yethu. Elithi izwi leNkosi lapha kuRomans chapter 12:1 nikelani imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandekayo kuNkulunkulu kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Amen. Umnikelo esiwutholayo futhi wesithathu okweshumi. Bangithathele umnikelo kubo bonke abantu abanhliziyo zabo zivuma. Anothatha umnikelo wami. Exodus chapter 25:2-4. Kulo mnikelo kungena zonke izinhlobo zezinto esingazinikela endlini kaNkulunkulu. Bahla yethu, kudla nokunye ongakubala. Amen. Kukhona isivuno awunikelelise phambi kaNkulunkulu uma unikela.
kunesivuno esithizo umzalwane onikela ngenhliziyo evumayo asitholayo. Ngoba uNkulunkulu uhlola inhliziyo ukuthi lo mnikelo onikelayo unikela ngayiphi indlela, ngayiphi inhliziyo. Ngoba uNkulunkulu kukho konke kuqala la enhlizweni. Awukwazi ukuthi yonke into ukuze ifunction iqala la enhlizweni. Amen. So kukhona isivuno, yiphani khona niyakuphiwa. Bayakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle, esiqushiwe, esigqishiweyo, esichichimayo, ngokuba ngesilinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa sona. Sithola kuLuke 6:38. Kubalulekile ukupha kunokwamukela. Acts 20:35. Ukupha akukona ukulahla, kodwa ukuzibekela nokuzandisela lokho onakho. Lokho esikunikela ngakho kubuya sekuphindwiwe kaningi emva kwesikhathi. Abantu abanikela ngendlela ethokozayo abadinwa ukunikelwa, futhi abafuni ukuphoqwa ukuze banikele, kepha bayenza lento ngenjabulo ephuma enhlizweni zabo ngoba bayayazi inkonzo abayenzayo. Amen. Sithola manje futhi isifundo sethu, isinyathelo sethu sokugcina esithi fakazi. Ithizwi lenkosi onendodana inobufakazi. Ngakho nathi kumele sifakaze ebantwini ukuthi uNkulunkulu sidlulisele ukuze sibe la, ukuze nabo ngokufakaza kwethu omunye uyasizeka, omunye angasasindiswe ngokufakaza ukuthi uma ekhonile ukuma lona uNkulunkulu, then nami ngingakwazi ukuma noNkulunkulu. Amen. So umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Romans chapter 10:10. Kuleli verse sithola izitho ezimbili zomuntu, inhliziyo nomlomo. Umuntu nomuntu inhliziyo ifihlekile phakathi, akekho oyibonayo kodwa uNkulunkulu yena yedwa oyibonayo. Amen. So sithola sithi ndodana yami ngenike inhliziyo yakho, ngoba uNkulunkulu futhi uyayidinga inhliziyo. So uzofakaza udinga yona inhliziyo futhi. Sithola kuZakhariya 23:26. Umuntu ongakamniki uNkulunkulu inhliziyo yakhe akakwazi ukwenza lutho empilweni yakhe. Amen. Kepha lapha emvumela uJesu Kristu engumsindisi wakhe, yilapha athola indawo khona enhlizweni enza umsebenzi. Amen. Umuntu ofakazayo umuntu ophendukile, akafakazi umuntu ongaphendukanga. Umuntu osemamkele uKristu Jesu eyinkosi nomsindisi, ezibona izinto amdlulisa kuzo, ezibona izinto azikhomba kuye. Amen. Uyu umuntu ofakazayo esisithola isinyathelo sethu sokugcina laphaya. Ngizothi umuntu omusha, take the right decision. Njengamanje thatha i-right decision. Wena ongakamamukeli eyinkosi nomsindisi empilweni yakho, mamukele ngokuze enkonzweni zabantu abasha uzofundisa ukuthi umuntu omusha hamba kanjani noNkulunkulu. Amen. Ngiyabonga.